bese ngazekani ikhehle impela elinukayo phela leli khehla liyanuka nje ulibhekile kusho isifebe sensha yazi umgodo yimuno obuhle bakhe kodwa ke yazi ngithe ngibona le video ngimenshiniwe futhi ngaphuthuma kuyona ngayo check i-timeline yeRazo just ukubona ukuthi ngikhuluma noba nganotice ukuthi iRazo ihleze yenza ama video from imoto and imoto ingcolile yayazi osovale ungangitsheni yabo imoto engathi imoto yebinu engathi banjwe iroof ngenene kanje but asikho lapho nganothisa nokuthi iRazo isonta kaShembe ingakho iRazo ikhuluma kanje yabo ungasukubeke uyilalele le video uzonyanya. The more you watch it the more disgusted you get. Angibange ngisayiqeda mina because his reasoning capacity is full of pedophilic shit. He is justifying that the reason they marry young kids as old men. By young kids, I mean the reason that they marry kids as young as 15, 16 years old at the very fossil and dinosaur fucking mature ages of 55 and above, right? His sole reasoning for that is that nobody wants older women. And I've grown to understand that is the biggest propaganda. The reason why they don't want older women is because they've grown up and wised up to their bullshit. Abasakwazi ukubenza ilima. Yabona the whole reason yabo umuntu wesilisa once waqala wakutshela ukuthi mina nje umuntu olingana nami kanje hayi owazi hayi kungcono nokuthi usabe challenge yazi ngcono ukusaba challenge lo muntu loyo usuke esaba 100% ukuthi akekho ayikho indlela engizomqambela amanga ngayo ngisihluleki anginalutho nginemoto kuphela and angikaze ngimbone enza ivideo endlini. I double D guarantee you ngekayenza ivideo endlini ngoba uyazi ukuthi umuzi wakhe awukho up to standard ngale nonsense ayikhulumayo. Kunabantu mfethu abangakhuluma izinto ezithize hayi yena. And uRazo yabo mawubuka amanye ama video yakhe khona enye la ebe reply kwi comment khona ethi usisi abafowabo yena usisi bayazwashela uma wabo umdala kabakasawashela imuntu bla bla bla. iRazo ithi ayikho nje leyo nto abantu besifazane egcikeni ibone kufanele benzele abantu besilisa yonke into. And mina ngiyathula ngiyayibuka le Razo mfethu akuyona nanomuntu onemali yabo ngangcono ukuthi mfethu uluma uphephethe khona lento ekuthiwa ukuluma uphephethe enziwa abantu besilisa othola ukuthi yesu ukwenza isiqilo uyacleana uyapheka wenzani ufukuzela yena kodwa uhlezi kurobha ngemali. Wena unayo ngisho imali yokuyirobha ke lezi ingane ingakugaqela ingane ngoba uyazi ukuthi ingane azikayi develop mental capacity yokuthi cha this is wrong. You understand? And the level of indoctrination and the level of gaslighting ingane ezi-experience ayo yazi khona enye engeke ngayibona ngibona ukuthi yazi langane ngiyiphendule ina 16 years i-reply i-commenta kwi-post yami ngikhuluma ngalento yabo yokulala nezingane ezincane ithi ingane uma kuukuthi thina siyathanda pho wena uhlanganaphi. And I'm like ingane na 16 izotshela mina ukuthi uma kuukuthi yona iyathanda ukushada noma ukutshela nekhehla elina 60 sihlanganaphi. And I'm like that is not a brainwashing, that is some hardcore indoctrination type shit. I understand ukuthi sifika kanjani as a nation. Like akiyazi mfethu I don't understand. Yini ongahlala ukhulume wena una 16 engane na 16 sengisho ukuthi umuntu ona 16 mfethu usuke sadweba ngisho Popeye mina nje ngangidweba oGoku ngangidweba oGohan yena 16 cabanga mina ngakhulelwa ngidweba oGoku uzubona ukuthi lento wrong kangakanani. Granted ngangikhuleliswa umuntu esicishe silingane naye but that's not an excuse yabo. And umuntu ngiyaphinda ngiyasho ngoba ngikhuluma ngento engesimo engike ngabhekana nazo. Umuntu osuke kuleyo age usuke engayazi into ayenzayo usuke engenayo reasoning capacity. Yes intombazane iyashesha ukumature but that is a terminology issue abantu besilisa ukuze izobaseva. When they say ingane intombazane iyashesha ukukhula they mean ukuba responsible because itrilelwa kakhulu as opposed to ingane yomfana. That's why developmentally ishesha ukubamba izinto ngoba yona ijoyela early ukuthi mina kufanele ngibe 1 no 2 no 3 iyaconditionwa kahle kahle yabo. Kodwa when all is said and done kwamina ngino 25 years ayikho into engayixoxa nengane na 16 eyentombazane niyumfana ayikho ngisho into engayihlala nalowo muntu ngimshiya ngo 10 full years
usisi wami omncane una 15 ngimshiya ngo10 years. Yayizwa lona naye mangikhuluma naye izinto zima at a certain level. Kunezinto angekaza ayikhulume nami. Kunezinto engeke ngikhulume naye. Yayizwa lona noma ngizozikhuluma kodwa kufanele ngizihambise indirect. Ngingamenzeli ukuthi kube open discussion ngoba manje sekuzobe ngathini ngiya enablisha. Khona nalento eyokurelaxa kakhulu esiyenzayo enganeni ukuthi hayi sifuna ukuthi kuthiwe sipholile. Relax but to a certain extent. Mina nomamncane bami babengeke ukuthi ngenze izinto phambi kwabo. But babengavumi ukuthi ngizenze ngizoverdo. So they would have ukuthi no sokuyeka sokukhavela namhlanje ukuthi unyenye uhambe uyodlala izilayi zakhe emva kwendlu. Kodwa kusasa ngeke. Mina ngathi ngiyanginya kusasa bangiphathi. Yabo hayi ukuthi uya allow hayi ukuthi uya enablisha ingane but uyayitraina uyikhombisa ukuthi kulungile kwenza ufuna ukwenza. But ngiyakutshela mina njengosisi wakho omdala ukuthi ngeke kuze kukusize futhi ngeke kuze kukubuyisele. Intanga zakho zibhizi emhlangeni intanga zakho. Yayizwa lonke intanga zakho zenza ama TikTok challenges ziyadansa ziyatrend. Yayizwa lonke intanga zakho zinake ezinye izinto zine stress ngokuthi in the next 2 years kufanele zithola ama CAO forms ziyo apply university wena into ecabanga yikhehla. Nawe khehla vice versa intanga zakho zinemizi intanga zakho zinabazukulu futhi mhlambe abanye sebenesizukulwane abantu abalingana nawe. You understand? Wena usagaqela ukushada nengane na 16 khona abantu asebenemizi abanezimoto abanayo yonke into abanabafazi nga2 nga3 abafazi abalingana nabo noma babashiya ngo3 years 5 years. Wena usabheka ukuthi uzokweqa ingane uyishiya ngo20 plus years ngoba na kufuna ukuyiqilela kufanele izwe ngawe because you're a sad, pathetic, lonely, delusional old man who feels entitled to the youth of a child. Why? Daddy never loved you. Mommy never gave you love. Now you're out here seeking love in the most horrendous ways possible. You fucking pedophile. Gimdala. Bengihlezi ngithi ngiyabona. Yabona mfethu bavele bazincome. Mina ngamani ngibe isifebe singafuna umuntu kunokuthi ngikhwelwe yikhehla. Ngiyawazi ama effects mina spiritually, physically. Tahlaze bexoxo sisabadala bomuhlala esalon mawukuthi uyaluka umuntu olukayo uhamba esalon noma unosisi nje abadala obaziyo ubajwayela ukhula nje roundini mawukade uyoluka noma I'm telling you bazokutshela mina ngangikhuzwa early ngivuthwe kanjena nje ngoba ngahlala nabantu besifazana abalayithile ukuthi wendo awuzuthi ngoba na kunomzimba wena bese udlala abantu besilisa bekutshela ukuthi cha uyingane and futhi nje ngoba uyingane enza izinto zeingane nezinye ingane mawenza iphutha lenze nengane nikhule nobabili kulelo phutha ngoba nizobe niqala ukulenza uzobe usuyisilima mase wenza into nomuntu owazi kahle uthi yena wenzani wena ubungazi. One more time for the people at the back. Usukuyisilima ngempela mawenza into nomuntu yena azi kahle uthi wenzani wena ungazi. Yayizwa lona ngcono maningazi nobabili. Yabo kuya understandeka lapho kahle kahle wena you were inadvertently noma ngizothini syndicate when I say you were coerced into doing that but you didn't even know. Now ngithini mangithi physical and spiritual effects okulala nomuntu omdala umncane sayikhuluma lento ukuthi virginity is much more than physical purity lento abantu besilisa bayikhuluma it's more spiritual than that but asikho lapho. You have your whole gift, you have your whole emerald, you have ubuwena, you can access certain dimensions ngobuwena. Wena makukhona izinto ezishoda emsamo njengetshitshu uyakwazi ukuthi uyothethelela even makunemfuyo nebusiness skin uma sekuslow kuyayicelwe wena ngoba wena clean ngalendlela yokuthi umoya wakho awukazi uzuhlangane nomoya womunye umuntu instead of ukuthi uzigcine ufocus esikoleni wenza izinto ukuthi noma usuhlanganele nentanga yakho sekuthanda wena ufuna ukuthi udele yonke leyo nto ngomuntu omdala ona 60 sebutha amathunzi awu 60 uzothi uyaqala nje emhlabeni wena uyaqala wenza izinto zabantu abadala usuzovumbuka namathunzi ungazi ukuthi uwasusa kanjani umqhiliba wekhehla wes elingcolile vele hawe ma awungamane ningijaje mina awe mabafela awungamane ngashadi ayibu bikhi wena nsizwa wena sewufikela ongcika khona manje ungimila ngeke ngayibona ivideo yakhe eyenziwe uTolokazi ekhuluma ngawe thuka abantu besifazane babiza ngayifebe simply because you are condoning lento yenkolo yenu yokuthi akulalwe nezingane ezincane ezino 16 years 17 years 18 years in the name of umshado
Nonto leyo kuyibulwane ukulala nengane encane. And most people who are condoning that nonsense abantu abangakaze beyikhulise ingane yentombazane. Mina ngikhulisa ingane yentombazane from incane. I was doing my second year evarsity. Ngiyondla ngesponsor sawa Meseta. Lo Meseta lo awuwazi wena ngoba usiphuphu. Awazi ukuthi yini uMeseta usponsorisha abantu abakanjani. Lonto leyo uyazi. That is why uzoqhubeka ukhondona umsangano nje. Mina yami ingane my daughter mina. Kuthiwa uzolala umxhiliba wekhehle into egcwele intongo la namatomu lento emhlophe esuka la izoshaya le emahlebeni. Gofa umuntu mina. Gofa umuntu. Ngeke mina. Gofa umuntu kuyami ingane mina. Uhamba khona lonke uthuvi lolu. Angazi yini bantu bakashembe ningafuni ukufana nalomfolo okuthiwa lo bhuti okuthiwa umsomi umpofu nje ngokebala uvamise ukwenza o live ebusuku edlala keyboard. That guy, he's raising a daughter. Le pain engizwayo, he understands it. Uyayazi because uyakwazi uyirefer abo ngempela umsangano lento enzwa abanye beni. Ibulwane. Mnazi inkunzi nezimpongo. La efike izala ingane emaqede ilale nazo. Angazi ukuthi nabantu bayakwenza lokho ke. And wena Ntshebe uzokhondona lo mbhedo lo. Ukutshelileke uTolokazi wathi wena unamahlalo ngisho okuvezikini noma ikwakho. Ubewuzela emotweni engcolile nayo. Ukhondona umsangano nje. Lento yena umbhedo ilanga liyaphuma liyashona lento yena okulana engane ela 17 angazi lento leyo ukuthi ibizwa ngani umsangano udoti angisobe ngayami ngamukela amasimba. I hope nizwile. I hope niyezwa futhi. Phinde nje ngikhuluma ngalento lena iyanginyanyisa iyacika thina bobaba bamadodakazi eswathandayo neswafisa lekusasa elihle. Hayi ukuthi abe oppressed angcinywe imxhiliba emakhehle into egcwele inywele ezimhlophe ongangene ngisho ikama kuzona. Angisifuni senzo senu maNazaretha angisifuni senginyanyisa siyacika. Wena yakho umuzwa kini wena noma yakha ikwakho ube ne pride and ube proud entweni yakho noma yakini uyimele. Yes, hamba sikhonqoqa izo zonke izinja lezi. Beyizinja nje. Qomqom. Ihula.